So the sisters sent word. Oh no. Little. Oh, what if they go? This Mary, whose brother Lazarus now lay ill, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. So the sister sent word to Jesus, Lord, the one you love is ill. When he heard this, Jesus said, this illness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard, yilapho abafundi baka Jesu bethi kuye khona uma ethi Jesu uLazarus yakho. So ke asambeni sibuyele khona eBethany. Amen. Lapho uLazarus ekhona malibonke igama lenkosi. Amen. Bathi abafundi bona hawurani kanjani uyakhumbula ukuthi ngosilabantu basanda kufuna ukukhanda ngamatshe yabona basanda kufuna ukwenza njani ukukhanda ngamatshe bese lithi then Jesus answered. Amen. Hallelujah. Then Jesus answered. Mayiphendula ukuthi Jesu awekho yini amahora ayishumi nambili emini na. Amen. Abesethi Jesu uma umuntu ehamba ebusuku uyakhubeka. Amen. Ngoba kumnyama ngithi. Amen. But manje lama sentence ayi2 ukhuluma abafundi baka Jesu ukhuluma noJesu. Nabo bakhuluma isayidi lapho. uJesu naye ukhuluma isayidi lapho. Ikuphi kubalulekile la? Okubalulekile la ukukhuluma uJesu. Amen. Ngoba sebeshilo bambuza. Manje uJesu uthi usiyaphendula, uyabaphendula. Cabanga ukuthi impendulo ebuya kuJesu ibalulekile. Ukuthi asonaka lapho uJesu ephendula khona sokwenze njani? Asonaka ngoba kusuke lethi impendulo. Amen. La khuluma khona uJesu bonaka ngoba usuke letha ini? Impendulo. Kusho ukuthi ngamanye amagama uma ufunda izwi likaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu nje uma ufunda uvama ukuqaphela lapho uJesu ekhuluma khona. Ngoba la khuluma khona uJesu indaba enkulu le okungafuneka ukuthi ikulahlekele. Amen. Ongafanele ukuthi ikulahlekele ngoba akamani ukukhuluma nje akafani nathi thina siyakhuluma nje ngaqala ekuseni sikhulume lishona ilanga sikhuluma yabona shona ilanga sikhuluma thina sishonisa ilanga masikhuluma senzele ukushonisa ilanga. Most of the times abantu babekhuluma bakhulumela ukushonisa ilanga. Amen. Mabe khuluma abantu bakhulumela ukuhambisa isikhathi. Just ukuthi hey alishone phela wena hayi imilomo ikhona. Asikhulume phela yabona. Amen. Yasiza kona kwesinye isikhathi ngoba kwenza ukuthi abantu babehlezi ungazi ufika mawufika ukuthi baxabele yini. Yabona. Bona ufica abantu behlezi endlini akekho okhuluma esomuntu bathule ubona ukuthi kusho ukuthi kunenkinga la. Yabona. So kuyasiza ke na. Kodwa kaningi asokugwema ukuthi sikhulumele ukushonisa ilanga. Amen. I remember kunomfowethu besimbeka nje ngo-2022 sasimbeka ngoMarch. My closest brother. Indoda ebiseduze kakhulu endlini yami. Mhlawumbe kwenziwa ukuthi asikazi mina naye sisaqala sibancane siphila sihlukana. Siphile together isikhathi eside. Sakhula mina sikhula kwamalume nomncane. Naye khona kwamalume sakhula sasuka kwamalume sabuya sayohlala ekhaya. Sahlala soyithusa phela sabuya kwama akaze nje siphile sihlukene. So ke kushona kwakhe kwaba nzima kimi. Amen.
ukuhlukana phela kwesisikhathi kubuhlungu. Amen. Manje ke umfowethu lo bekakhuluma mfowethu bekakhuluma. Uthi uJesu awekho yini amahora ayishumi emini na. Uphendula labafundi abathi Nkosi wena uthi asibuyele emuva sibuyele eBhethani. Siye komvusa uLazaro noma siye ngoba kuthula sefika umyalezo ukuthi uLazaro uyakhona. Uzobuyela kanjani emuva ngoba emuva bafuna ukukhanda ngamanje. Haleluya. Ubuyela kanjani emuva ngoba bazosikhanda ngamanje. uJesu kayiphendula le mpendulo yakhe aphendula ngayo bazalwane ishaya emhlolweni. Kodwa komunye umuntu ngeke ayizwe ukuthi impendulo eshaya emhlolweni noma ngithi le mpendulo yakhe inendaba phakathi. Amen. Inendaba phakathi ayishoyo. Ayishoyo kuba I don't understand ukuthi engabe bamu-understanda yini ukuthi uqonda ukuthini. Amen. Hallelujah. Uthi abithi bahambe kumnyameni uzokhubeka. Amen. So ngamanye amagama uJesu uthi akanankinga yena yokubuyela eBhethani. Khona labantu abafuna khona ukumkhanda khona ngani? Ngamatshe. Amen. Hallelujah. Ngoba yena ekuhambeni kwakhe konke ehamba phambi kwabantu. Amen. Uhambe ngokukhanya. Amen. Amen. Abelani bazalwane? Ngokukhanya. Ayikho into yobumnyama. Noma ayikho into eyenzile engamphokuthanga hayi ukhanya abelani bazalwane. Amen. Aye kumnyama ukuze mhlawumbe azame ukuphepha. Azame ukuphepha. Amen. Hallelujah. So ukusho njalo. Namhlanje ufuna sikhulume ngendaba yokuhamba ekukhanyeni. Amen. Yokuhamba kuphi? Ekukhanyeni. uJobe uthi ngelinye ilanga ngikhumbula einsukwini zami zakuqala. Amen. Ngikhumbula einsukwini zami zakuqala. Lapho ubuhlobo bukaJehova babusese phezulu kwetende lawo nabantwana bami babesangizungezile. Amen. Kodwa ngoba ngifuna ukuthi sikhulume ngayo, ngifuna ukuthi siye kuyo siyifunde ukuthi uthini uJobe chapter 29 sifunde verse 1 mhlambe no2 masinyane bazalwane sengingena udabeni. Amen. Job chapter 29 beka bakwazi ukushesha. uJobe wabuye waphakamisa izwi lakhe wathi sengathi ngani sezinyangeni zakuqala. Funda kahle uyizwe wena kuqala ukuze nabanye bezwe uyizwe. Sengathi njengasezinyangeni zakuqala. Engathi ngani njengasezinyangeni zakuqala. Njengasemhleni uNkulunkulu angigcina ngayo. Njengasemhleni la uNkulunkulu angigcina khona. Lapho isibani sakhe sasikhanya phezu kwekhanda lami. Ngihamba ebumnyameni ngokukhanya kwakhe. Ngihamba ebumnyameni ngokukhanya kwakhe. Leyo into engifuna kube. Yebo, njengasezinsukwini zokuvuthwa kwami, lapho ubuhlobo bukaNkulunkulu babuphezu kwetende lawo. Awuhlehle kuyele emuva futhi kancane ngevesi elilodwa. Sengathi njengasezinyangeni zakuqala. Ayihlehle kakhulu. Lapho isibani sakhe sasikhanya phezu kwekhanda lami. Ngihamba ebumnyameni ngokukhanya kwakhe. Ngihamba ebumnyameni ngokukhanya kwakhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So uma sihamba la emhlabeni bazalwane, sihamba sidinga ukuthi kube nokukhanya. Asikwazi ukuhamba ebumnyameni ngoba ebumnyameni singaqhubeka singalimala. Ngaba khona noma yini ebumnyameni wasembe ebumnyameni singangena sikhalakathele naseweni ngoba kumnyama. Amen. Hallelujah. Amen. So ngamanye amagama uNkulunkulu wasiphila enzela ukuthi sikwazi ukuthi sihambe kukhanya. Ingakho ebusuku kuyalalwa, akuhanjwa nini ebusuku isikhathi sokulala. Amen. Ngoba sidinga ukukhanya.
ukuze sihambe. Amen. But uhambo engifuna ukukhuluma ngalo uhambo lokuthi uma siphila la emhlabeni ukuphila kwethu emhlabeni njengoba siphila kuuhambo. Amen. Ukuphila njengoba siphila kunjani? Kuuhambo. Amen. So empilweni nje sidinga ukukhanya.